Ezokubumbana kwehora leshumi emsakazweni usifundele ulungelo kaZulu sawubona mlaleli. Umculo kaMaskandi odabuka endaweni kamaphumulo ngaphansi kwenkosi amabomvu uDulas Magubane uthi uyithakasela kakhulu indlela abantu abayamukele ngakhona i-album yakhe ayikhiphe ngenyanga edlule kaMandulo. Lo mculo kaMaskandi waduma kakhulu ngengoma yazi ngenela kalula kubantu enesihloko esithi wehluphekile. uDulas uthi lokhu uphinde wakhipha enye i-album okugqame kuyona kakhulu ingoma ephinde yakathakasela kakhulu ngabantu ethi kuthi angizibe lento. Le ngoma ibonakala igijima kakhulu esikhundleni sokuxhumana abantu benza ngayo imibukiso nemfaniswano. uDulas uthi wakujabulela kakhulu ubona abantu bejabulela le ngoma yakhe ube esephethe ngokuthi uzoqinisekisa ukunikeza abantu umculo omnandi nonama lona ajulile.